I-Eskom yakha imbhoshongo ekhafula igesi ebizwa ngama-open cycle turbines neyayihlose ukuyisebenzisa uma kunesimo esiphuthumayo. Kepha-ke ngenxa yokufa njalo kwamaziko ayo aphehla ugesi, manje isiyaphoqeka ukuthi isebenzise le mbhoshongo isikhathi eside. Ukuze le mbhoshongo isebenze idinga udizili obiza izigidi zamarandi. Izimboni zakuleli ezithengisa udizili azikwazi ukuhlinzeka i-Eskom ngendathane yodizili odingwa ile mbhoshongo ngoba udizili okhona kuleli ubuya kwamanye amazwe. Lokhu kekholela ekutheni i-Eskom ingakwazi ukusebenzisa le mbhoshongo yegas neyisona kuphela isixazululo sokugwema i-load shedding. We have to implement stage 4 at this point in order to reduce the usage of open cycle gas turbines, which burn very expensive diesel, and there is insufficient diesel stocks in the country to sustain this current burn rate or this current usage of diesel. Isiteshi esiphehla ugesi se-Eskom esisebenza kakhulu iLithabo eFree State sithe ukuhlangabezana nezinkinga nokholele ekutheni kumiswe ukusebenza kwezikhungo eziyisithupha ze-Eskom eziphehla amandla ogesi angu-600 megawatts kuleli. Per unit we have 618 megawatts that we generate and then 659 that we put on the bus. Lokhu sekholele ekutheni i-Eskom igcine isiqala isigaba sesine sokucishwa kugesi kuze kube yihora lesihlanu kusasa ekseni. Emva kwalokho izokwehlela esigabeni sesibili nokuyoze kube yihora lesihlanu ekseni ngomsombuluko. Njengoba amaziko e-Eskom aphehla ugesi ethwele kanzima nodizili nawo uyimvela kancane, maningi ke amathuba ukuthi i-Eskom ilokhu yenyusa nje igaba zokucishwa kugesi ngenhloso yokuwonga.